Namhlanje umbuso wenze izethulo zokugcina ngaphambi kokuba ijaji likhiphe isinqumo. Ummeli wombuso utshele inkantolo ukuthi uJulius Malema wasenga emithiyo ngezinto eziningi ngesikhathi ethula ubufakazi. Uthi kwangelona iqiniso ukuthi akabonanga umuntu ebaleka emva kokuqhumisa isibhamu emoyeni. Futhi akulona iqiniso ukuthi akazi ukuthi isibhamu sohlobo lwe-9 mm sibukeka kanjani ngoba unaso. His evidence in this regard cannot be true, as he owns a 9mm Taurus handgun and received training, according to his evidence, by the ANC regarding the handling of different firearms since the age of 9. Uthi uMalema ngesikhathi ethula ubufakazi kuleli cala wayengumuntu owayezwakala egcwele inzondo nentukuthelo. Yena kanye nonogada wakhe basolwa ngokuthi bukhona ubufakazi ababucisha kulesi sibhamu esasetshenziswa ngosuku lomcimbi ukuze imphumela yokuhlolwa kwaso izoshaya eceleni. It's no coincidence that bridge block was removed, because it seems to be important when it comes to the rest of the spent cartridge as to how positive tests would have been conducted or how a positive finding would have been received. I submit that, to me, in my view, that's no coincidence. It's been done deliberately so to affect the outcome of the ballistic test. Umbuso uthi unobufakazi obuphathekayo bokuthi isibhamu esasetshenziswa kwakuyisibhamu sangampela. We have a lot of evidence that corroborated that video. And in our arguments, we did mention that even though the video cannot be authenticated, but then evidence that we have and that we have presented to court corroborates that vision. Icala lizobuyela enkantolo mhla zingama-23 kuMasingana.